Mshefane awuthemba asikele game namhlanje kenzakala libone kanjani? So hanibona hani bafowethu. Ngizothanda ukuchaza futhi ngichazele uOdu futhi. WeOdu akusilo iqembu lakhabo Homfukeng. Lo Homfana noma sebheda uloku umgcine njalo. Hawenza umehluko lo Homfana ekhathele akufaka abantu ebhejini. Kwenzakalani ngempela ngombuli? Ake ngichazele. Uya habona no aba hafana nabezo hodlala kanjena ngempela homa ngempela league ngithi mina kuwe WeOdu utshela ngizophinda ngikutshele umfuke ngumebheda akampumuze ulethe abantu abanenyawo eziflash ungahasidakelo le egame namhlanje ngijabule neza ngiwine ngibambe inhliziyo ngiyawina kodwa ngibambe inhliziyo awufuneki awuqondise bafana ngiyathanda bafana ngiyacela no referee bafethu hasibokolise igame emnandi uma iLicious Bay kufanele ithole ipenalty inikeni ingayilobhi laphana iLicious Bay bafana kumele ithole ipenalty ngiyacela ukuthi bolefi nisijabulise ngokufanele ingasenzeli ifavor siyathanda ukuthi na asibhoshise abantu sibabhoshisa ngokufanele habhosha ngokufanele ungathele siyenzelweni ifavor Magingisi matapungwane nkosi yami habhoshile habhoshi babhoshile babhoshi babhoshile babhoshi bu babhoshile habhoshi ngithi bafana ngoba ngiba habhoshisile ke bafethu ngice eluke ekhaya ngoba lana ngise alena zikho baba zikho baba. Thank you bafethu, please subscribe PSL Pulse. Danko. What's